Nina benkashana kwamenza yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda enhlana sezansi-ke ey'fundazweni zethu zonke siyabingelela siyathobeka siyanazi-ke ukuthi nihlale njalo nisibhekile makwavela i-notifications abantu sebephe wethu sebeyabuka ukuthi ngabe kwenzakala. Namhlanje-ke sinethule isiqephu siwuchungechunge nje elikhona lohlelo lwethu olubizwa ukuthi izimpande ezama-Afrika. Igama lami Kingsichaka ngolapha kaluqa ake sibingelele sithobeke. Ngingena odabeni ngizwe ukuthi abantu namhlanje bakhuluma ngani noma-ke osihambele namhlanje uzokhuluma ngani kwenze njani. Asamukele isihambeli sethu sonke ngokubambisana. Sawubona bhuti. Yebo njani? Sekhona njani? Siyaphila la ekhaya. Mfowethu, mhlawumbe ngiyazi ukuthi abantu abaningi bajwayele ukuthi cha ungababuzi kodwa nginezizathu zami Nkosi yami njengomuntu osuke ezoxoxa nabantu ukuthi ngikhuluma nomuntu umu-understand ubani ukuze ngilandele kahle udaba lakho ubani lo ola phambi kwabalaleli namhlanje ozocela usizo la ekhaya usakhile ungakamthethwa isibongo endaweni yakwaHlabisa eMpembeni esigodini saseDonini. Mana-ke mfowethu mhlawumbe mina ngiyathanda nje ukuvakasha endaweni ezisemakhaya nje ukuchazela indawo esemakhaya. Indawo enjani le abantu bakhona abaphila kanjani sinjani isimo sokuphila khona mawuqhathanisa khona nedolobha iyiphi indawo eprefer? Ayi le ndawo ngiprefer kakhulu. Ngiprefer kakhulu le ndawo ngoba indawo esemakhaya futhi ngithanda kakhulu ngoba nemfuyo ayisweli khona iyakwazi ukuthi imfuyo ithole konke ngesikhathi amanzi yonke into kanti la edrobheni hayi ngasho ukuthi la edrobheni idrobha li-right ngokuthi umsebenzi amatoho ukwazi ukuzama impilo bese phinde ubuyele ekhaya futhi yonke into yakho yenze khona ekhaya indawo nje engiphakamisa kakhulu engenazo inkinga 18 bese kuba-ke inkinga lezo nalezo-ke njengey'ndawo zonke. Yebo. Mhlawumbe-ke uma uyibuka ngokwey'nsizwa zakhona ney'ntombi zakhona ukuy'phatha nokuy'gqaja ngesintu sabo iseyinto ephambili noma mhlawumbe nabo sebathi hhayi kwakuyisikhathi sakudala leso. Hayi uyabona laphana iseyinto ephambili kakhulu iseyinto siyiphakamisa kakhulu sisigodi sakuleya ndawo ngoba njalo ngoDisemba khona uhlelo esilenzayo kuhlanganwe kuqhakambiswe nje usiko lethu akube nankinga ey'theni kubanjiswane lento yokuthi hayi sisidala leso hayi lapha thina sisebenze thina nje sisayibambile ngalo layini sisayibambe ngalo layini nje amagugu ethu siyaqatsha ngawo kakhulu futhi. Mana-ke ngitshele ngawe mfowethu ukhula kusukela phansi ekhaya ukhula ungena ebangeni lokuthi usuyafunda uqhubeke njalo uzofike la khona impela usuyibona usuqinile. Ungichazele leso sigatshana nje sakho ngempilo yakho. Hayi mina njengoba nje ngisho ngithi ngusakhile ngikhule nje ngaphansi kwabazali abekubaba nomama. Yes. Ngakhula futhi ngaphansi kwenhlonipho enkulu bengifundisa inhlonipho ukuthi cha mawumfana la ekhaya uyiphatha kanjani. Uma ngabe umuntu wesilisa namantombazane ngoba sizelwe namantombazane nawe futhi ifundisa ukuthi mawuyintombazane ufuna uyiphathe kanjani. Yes. So ngakhula nje ngaze ngaqala amabanga aphansi emfundo ngaye primary ngaze ngafika high school. Ngumuntu nje osahamba ngaphansi kwabazali futhi osalala umthetho wekhaya ogcinayo konke okufanele ukuthi makugcinwe ekhaya ngoba ke khona ke into ke eyayiqinisekiswa ubaba ukuthi uma ngabe uwumfana alingashoni ilanga noma uyintombazane angashoni ilanga kulo muzi ungakafiki lamagceke. Sure. Okuyinto engangiyibambile okunamanje ngizifundisa ngisho ingane enginayo. Yebo. Hey mfowethu wayinaba kahle ake sizwe ukuthi kuqala phi maqala inkinga empilweni yakho kusuke kanjani yini ebeimbangela ukuthi kuze ungene la usuke la khona sunenkinga. Lolu daba longithinta enhlizweni kakhulu lungizwisa ubuhlungu uma ngiqala ngikhuluma ngalo ngoba ukukhula nje kwethu ngizothi kubuyele emuva bese ngiyaphambili futhi. Ukukhula nje kwethu sikhule nje ekhaya ke ngicabanga ukuthi lokho siyaqonda abalaleli ukuthi ekhaya kunemikhuba noma kunezinto noma kunosiko umuzi nomuzi unosiko lakho olwenziwayo. Nathi ke sikhuleke ekhaya ke kunosiko olwenziwayo njengezingane safundiswa sizinsizwa ke lapha su4 bese kuba zintombi ezu3 su7 sisonke. Okuwukuthi ke mfowethu kumnandi zonke lezi insizwa lezi zu4 seyiganiwe zonke sezinomakoti. Hawu hayi umnandi. Okubuhlungu ke sizongena kwezibhlungu singene kwezimnandi. Sikhuleke thina lapha ekhaya kunomkhuba ke obuwenziwa noma usiko belenziwa ngisho ukuthi umkhuba ngithi usiko belenziwa lasekhaya. Lapha ekhaya
ngiqala ukuqaphela ngase ngino 9 years ngiqala ukuhlakanipha lapho sesijwayela 9 years kusuka 9 years kuya phezulu sesijwayela ukuthi hayi njalo siyavusa ekseni sivuswa ngo2 o'clock asivusa ubaba ethi hayi abantu abami vukani singazi ukuthi kwenzakalana asithathe ahambe nathi aye esibayeni masifika lapha esibayeni bekufika nje siphuzise asiphuzisa khona bese ke sigaphe njengoba insizwe yakapha vele asijwayeze lokho sakhula nakho sagapha sigabhela kodwa ke okhambeni khona lapha esibayeni ekhaya. Okay. Ukhamba lugqitshwe phansi. Lugqitshiwe lolu khamba lolu luyavela nje thina sifike siphalazele kulona. Oh okay. Sonke ngula iqala ngene nje abesilisa bonke emva kwalapho ukuthi kusuka kube ngene amantombazana. Yonke lento iyanziwa lento sijwayele kuthe lapha ubaba engasaphilile kahle bese ngenza mina ibanga lami le12 umatikuletsheni. Kanti ngaleso sikhathi nami phela nginsizwa bengibuye ngiphume nami ngicashe ngithi ngaleso sikhathi leso khona intombazana engangidibene nayo izobe isiyayisola bese ingitshela ukuthi hey ngazi ukuthi ngikhulelwe. Ngathi ngizoyithini le ndaba ngizoyiqala ngithini kubaba le ndaba. Bese ngithi mina hayi kulungile ngizobona ukuthi ngenze njani ngivele ngimqonda ubaba esahlabekile njalo ngivele ngimqonda ubaba sengenza icala elikanje ngaleli bekuyindoda ke leya. Wabe sethi ubaba mntanami njengoba usuwenzele ucala lelo nobhuti wakho omdala walenzela ucala lelo ngamhlangabeza ngakho kodwa usukhombisa ukuthi uyindoda usungakwazi ukuyimela. Mina ngizokulekelela ngilekele khona hamba ulungisele icala bese uyamthatha lo muntu umenza umfazi. Okay. Umthathe lo makoti umenza umfazi umfake emagcina bese uzophuma umuzi wakho. Nenhloso ngakwenza ke lokho wangilekelela khona ngahamba ngayogcina icala lami ngathi nje mase ngihambise amalobolo kanti ubaba leso sikhathi leso uzohlambeka edlule emhlabeni udlula ubaba njalo sisaqhubeka nawo lelo siko lalekhaya lwenziwayo asikakaliyeki sisathi njalo nje ngo2 o'clock sesisajwayele sisegazini sesikhulile sezinto sesingamadoda abanye siyayenza lento le. Hayi ubaba adlule emhlabeni hey siqaleke manje lapho ubaba ukho umqondo asinika wona ukuthi cha abantu abamlana kahle ngoba senza lento siyenza ngalesi sizathu nangalesi sizathu asinazo lo mqondo thina lapho siyenza nje ngoba kuyenziwe ekhaya sazi ukuthi akuyenziwe ekhaya futhi asihluphi ngokubuza ukuthi baba okwani lo lento leneyani yenzelwani futhi asikazi sesiclub sabe lathi njalo ngoba vele sasikhula yenziwe sesijwayele saqhubeka nathi sayenza adlula ubaba emhlabeni mayidlula ubaba emhlabeni ayi siqhubeke ngalokho kwakusele ngaleso sikhathi leso. Kuthe ubaba masombeka umakoti vele ethi kimi hey sekwenzeka inkinga sengiphuphumele isisu. Hawu ngaqala manje ngaphatheka kabi kakhulu hawu kwadlula ubaba nomakoti naye uphuphumele isisu. Into engizoyithini le siqaleke manje emva kwalapho ngidideke ke manje ukuthi hayibo ngezinto ebhlungu akade ngizinhlungu zokudlulela ubaba emhlabeni nomakoti nawe sengivezela ukuthi usephuphumele isisu singizoyithini ke le ndaba le. Kuhamba isikhathi ngimukele lokho siqhubeka impilo yephambili. Kuthe uma ngabe umfowethu omdala esehlala nami phansi ethe mfowethu ngakhuliliswa ingane ngiyakhumbula lengane engiyakwamkhize ebesethi ngakhuliswa ingane yamkhize kodwa ingane mfowethu ayikazi zihlale wavela ngitshela ukuthi uphuphumele isisu. Sisiyaqala manje sehlanisa amakhanda umfowethu nami yazi nginenkinga efanayo. Umakoti nami kwakuvele kwenzeka into efanayo. Odadewethu kabanye ke bayikhulela nje bona kunankinga bayephilela impilo abayiphilayo nabo bahambe bebantu babo kodwa ingane ayihlali. Yasihlupha ke manje lento lena ekukhuleni kwethu. Wonke umuntu manje ufesana nalenkinga ke manje. Okubhlungu ke iphelile ke into ebesisebenzisa ke le besisebenzisa isibayini ekhaya. Leyo kuphalaza ayisekho. Asisazi manje sizothatha ini sihlane sinane senze njani siqhubeke nalolu hlelo lwenza. Sesinombuzo ukuthi nomfowethu mhlawumbe kungenzeka ilento esiphelile lena baba kade ethi asiyenze la ekhaya. Mhlawumbe sekwenza khona ukuthi ngoba sicazivela izinkinga kanjena mhlawumbe ilento lesiphila sizame ukufuna ukuthi singenza njani ukuze siqhubeke ngoba bakasitshelanga ukuthi yini lesisebenzisayo futhi uma siphelile sizokwenza njani. Saqala ke manje saphitha namakhanda ukuthi sophuma sibheke ngapi. Sathatha ke nathi sahlanganisa saphuma sahamba sayobheka ubantu kababonayo. Sesibheka abantu ababonayo siyafika siyayifuna inkinga ukuthi cha nakho lapha sinenkinga kanjena. Ngiyakhumbula nje uba uqala safika kuyena
kwafika wathi bafana bami ngibona engathi nisazoba nenkinga enkulu kunale enize ngayo. Lokho nisazokhala ngakho njengamanje usezokhulu kunalokho. Sathina cha baba siyakuzwa lokho kodwa manje iluphi usizo ongasisiza ngalo ukuze sikwazi ukuthi sithole isixazululo sale nkinga. Wathi kubhlungu baba wenu akungcono ukubahlala nani phansi wanitshela ukuthi cha abantu abami hambani ngalo line nenze ngalendlela ukuze into iqhubeke. Wathi ngoba kanitshelanga yena wayazi wathi cha mina wavele wayiqhathula cha mina akukho enganisiza ngakho. Qhubekelani phambili kusho lenyanga yokuqala esaku. Nazo nanebhad. Kwaba buhlungu kakhulu kwasilimaza lokho. Sibuyele ekhaya siphithene ke sididekile sinjalo. Okuthe masifika ke sahlala futhi sashayisana amakhanda sathi hayi no asingahlali. Asisukume. Sasukuma sahamba. Masifika futhi komunye, sifika komunye ethi hayi ukhona umuntu engizonilayela yena mina engikwazi ukunisiza. Uma sifika kulubaba esafika kuyena ebesethi hawu sanibonani sathi nje singena nje wasibingelela wathi awusanibonani senize nafika. Hawu senize nafika. Siqala sadideka manje ukuthi uthini mayithi sisafika. Hayi sihlale phansi asihlalise phansi besethi hayi eqinisweni nina vele kade nganginilindele. Ubaba wena indoda ebengisebenzisana nayo kakhulu. Njengoba bengisebenzisana nayo okuhambe kwahamba ke yadlula emhlabeni nami ngagcina ngazi ukuthi idlula kanjani kodwa ke ngizofika lapha ekhaya ngizobheka ukuthi lo monakalo owenzakalayo owani osukaphi uvelaphi. Yes. Sathi siyacela samncenga sathi siyacela ukuthi ufike ekhaya uzosibhekela lezi inkinga lezo ukuthi ngabe kwenzakalani. Hayi ube kunyamalala kwakhe kuhamba iminyaka. Mina ke ngikwenze nami engikhulela ukho ngibe ngizoyithandazayo. Ngikwenze ngikholela kukho kaphinde futhi umakoti abambe. Uma ekhulela umakoti sihambe isikhathi ifika ingane yomfana. Sekufika insizwa ke iyafika insizwa manje. Mayifika insizwa ayingijabule. Yathi nje isenonyaka isizoqeda unyaka wesibili. Yaqala futhi inkinga yadlula ingane emhlabeni. Hawu yena abantu. Yangizisa ubuhlungu kakhulu lento. Hawu ingane yami kwenze njani? Lo baba simcela ukuthi afike wagcina engafikanga sazi noma kusaqhubeka yona lento kufanele siqhubeke nalolu siko la ekhaya. Ubaba akafiki na umonakalo uyaqhubeka uyenzeka. Abafowethu abadala nabo engilamana nabo futhi banenkinga ezifana nalezi mina engidlula kuzona. Njengoba nje sengize ngithi mina cha akungithatha isinqumo sokuthi ngibone ukuthi ngingenze njani ukuze ngifune isisombululo salenkinga ngoba lo muntu lo lenyanga lene kuyiyona esizubaba. Asikho isixazululo efika naso. Ukunalokho nje iyasidistansa nje lokho isidistansa nje. Ayifuni ukuphumela obalo ukuthi cha nakhe kumele nikwenze nakhe nizofanele ukwenza ukuze nithole isixazululo salenkinga. Kodwa sesiyayazi ukuthi iyona esizubaba. Futhi nawe uyaphumela obala ukuthi cha mina ngangisiza ubaba wena ngangisebenzisana nobaba wena. Idlula ingane yami emhlabeni. Mayidlula ingane yami emhlabeni kuhamba isikhathi ayi ngiphatheke kabi. Ngicela umfowethu ngicela ungiphelezela. Lento ngeke ngize ngikwazi ukuyiziba. Asibuyeleni kuloya muntu loyana. Sibuyele naye loya muntu. Sibuyele kuyena sambe masifika simthathe ngemoto simcela usambe sekhaya usilungisela lezi inkinga. Angene emotweni futhi avume kahle ngomoya phansi. Mayifika ekhaya ethi hayi akho inkinga la. Hawu. Akho inkinga kodwa sidlulela zingane asazi kwenzakalani kanti yini le yenzakala asitshela ethi hayi. Lento yenziwa ubaba wenu la ekhaya. Lapha esibayiniyenza nisakhula. Bekumele niqhubeke naye. Kodwa mina ngangize ngikwazi ukuthi ngimsize kuleyo nkinga leyo. So ngoba ngithi ngeke ngikwazi ukunisiza ngoba ubaba wena akasekho khona isivumelana engangisenze mina nobaba wena. So njengamanje mina ngiyayikhipha nina zamani indlela ukuthi nje niqine nenze ningakwenza mina ngikwazi ukunisiza kule nkinga le nibhekene nayo. Sure. Saqala sadideka thina manje ukuthi akafuni ukusiza. Mangabe engafuni ukusiza sizosizakala khona ubani ozosiza ngoba phela uba uzuyasho ukuthi yena ubaba wayesebenzisana naye. Kodwa sisazivumelana sabo ukuthi nisasiza izingane kuqala yonke le nkinga le. Lento mfowethu ingizisa ubuhlungu kakhulu. Njengamanje nihleli nenkinga ukuthi wonke umuntu othola umntwana akuphela isikhathi singakanani uyadlula akufiki nana ku5 years. Yabona mfowethu mangizokutshela iqiniso sesifihle akakwengayibalezi lezi zaphuphuma. Kubantu esisondelene nabo. Sesifihle ingane esiyicelelwa eshumini njengamanje.
zifihlwe ngoba ezinye-ke zifihlelwa-ke emakubo Emakubo, ukuthi abafethu yes. abakaphelelisi omunye khona umfowethu ongakaphelelisi iyafihlelwe kubo ingane omunye wasaba wathi cha khona ukushaya amanzi kuleli khali ngeke ngize ngikwazi ingane yami iyobekwa lapha baney'nkinga kuloya muzi loyana so ngeke ngize ngikwazi ukuthi ufihlela lapha abanye bafihlela kodwa nje ingane seyiphele sezizonke ziyafika manje eshumini amaliba nje amaliba nje esekhona ey'ngane ayifika ingane ku-5 years ma ingaphumanga esesesiswini izoba na-2 years nobe na-3 years emva kwalapho ingane yadlula emhlabeni ngenxa yento enakhula esetshenziswa ekhaya niyithemba futhi ingenankinga thina sasingenankinga ngoba besibona ukuthi futhi ubaba siyayisebenzisa lento nathi siyayisebenzisa sedlulile kulowo nyawa lolo emva kwalapho kwaphela sasesimo ukukusebenzisa ngoba sazi sesophuma sibheke phuze siqhubeke nakho ukukusebenzisa manje lo baba manje nimthola akakwazi ukunisiza lo akakwazi ukuvuselela lento-ke at least kusebenzeyo esingakuqondi noma ngoba ngaze ngambuza ngolunye usuku ukuthi kungenzeka nje ubaba ubekweleta sikhokhele leso sikweletu sikwazi ukuthi silungise le nkinga kuqhubeka impilo yephambili ubanjwe le mphefumulo lokho ephuma ukunalokho uyahlehla impela nje sure umuzi ukhula kanjani ke la kunzima mfowethu ngoba umfowethu nje ukhona umfowethu oseze walahlekelwa umakoti oseze wahamba umakoti wathi cha yena yaze imele lempilo wazolikhipha igama lokuthi la ekhaya kungenzeka ukuthi khona into eniyenzayo emkhubothini kwathi-ke ngelinye ilanga-ke mfowethu sathola nje omunye umama owumthandazi yes ayi sithi yabo sizama ukubheka kwabanye ngoba lo baba afuna ukusisiza sathola omunye umama owumthandazi masifika kuyena awu mama siyakhuleka athi hawu ngenani abantu abami sithi masingena vele nje umama khalele phezulu azamule impela wakhala isililo wakhala nje wakhala impela wasethi abantu abami nginibona nisenkingeni enkulu singakasho lutho wathi nje nginibona nisenkingeni enkulu masithi siyazi ukuthi awu mama impela sisenkingeni wasethi hayi thulani kuzokhuluma mina wasethi nina kuleli yagceke leli ubaba wenu wayomuntu wayethwele ukuthwala kwakhe lempanda ayisebenzisa babekhanda isivumelana nenyanga ukuthi angayitsheli ingane zakhe lempanda ayisebenzisa wathi njengoba ethwele njengoba lokhu nifihlile nje ingane naye ubese nenkinga ukuthi ngisho ethola ingane komunye umuntu ngaphandle lezo ngane beyidlula so kuthe mase kudlula yena ingakho lento isingenela kuthina ayiqali ngathi naye ubaba ubese nenkinga ethi mayethola intombi ngaphandle mayeke yakhulelwa nje ingane izodlula lenkinga isivela ngalo mama lo saqala ke thina saphatheka kabi kwabuhlungu kakhulu sathi ke mama yini esingayenza ukuze sisizakale kule nkinga le ngoba sihlukumezekile manje sesizame konke asisazi wathi mama abantu bami khona usizo lwenu luzothatha isikhathi kodwa ke asimthembe uNkulunkulu igama lesho wathi nje asithembe uNkulunkulu kwakhona nje asinikeza khona okungatheni safika wathi asigeze ngakho sinikeze nomakoti bageze nabo sibone ukuthi kuzokwenzakalana emva kwalapho kodwa nje siyabona isimo akabikho okushintshile mfowethu kusenjalo akabikho okushintshile isimo sisenjalo nje angazi ukuthi kuphi wona okusebenzisayo ekhaya nikhule ngakho nikwazi ukuthi kuyingxenye yomndeni mawukwenza uhlala uhlangene kodwa okubuka kangathi ukuthi manje seqala ukuba inkinga ngoba umfowethu ukhuluma ngento naye akhula ikhona ekhaya angazi ukuthi namanje bengenze njani ukuze bakwazi ukuphuma kule nkinga ababhekene nayo ngoba abantwana abahlali ekhaya ukucaca ukuthi umuzi awukhuli angazi ake ngizwe ngani babukeli be-Black Live TV sesilivala uhlelo lethu siza ukuthi nina nicabanga kanjani la comment section yenu igama lami ngiyoKing Sicaka ngokaluqa le i-Black Live TV kanti izibande zama-Afrika ke igama lohlelo nisale kahle It's the Black Live TV